Sikwisonto number 4 kwi-series yethu ekhuluma ngevangeli. Uzokhumbula ukuthi masiqala sakhuluma ngesono, sasichaza ukuthi isono siyini, njengokwaphula umthetho kaNkulunkulu, nokuthi yini uNkulunkulu abenengxaki engaka ngesono. Ngesono lesibili sakhuluma ngokuthi kuleyo nkinga yesono ayikho indlela esingayisiza ngayo thina, akukho esingakwazi ukuzenzela khona ukwazi ukuphunyuka esonweni. Last week sakhuluma ngokuthi inkokhelo yesono iwukufa, okuhlanganisa khona ukuhlupheka kanye nokuyiswa esihogweni ingunaphakade. Leli sonto-ke namhlanje sifuna ukukhuluma ngomusa kaNkulunkulu uJesu esifela ukuze uNkulunkulu ezokwazi ukusihlenga ezonweni zethu. Next week sokhuluma ngendaba yokuzalwa kabusha, ukuthi kuyini ukuzalwa kabusha, kwenzeka kanjani, bese sikhuluma ngokukhula enkosini, ukungcweliswa, sikhulume ngokungena ezulwini lapha ekugcineni. So-ke uma ngimkhumbuza sofa izinto esesiyibonile ukuze sizokwazi ukungenela kule yanamhlanje. Okokuqala, isono ukuphula umthetho kaNkulunkulu. Akusikhona nje izinto umuntu asuke ezenza ngoba zizimbi kwabanye abantu bese kuthiwa ziyisono, such that izinto ey'ngekho zimbi kwabanye abantu zingabukwa njengezinto ey'ngasizona isono. Cha, kodwa isono izinto eziwukuphula umthetho kaNkulunkulu, noma ingabe imiphumela yazo injani, ngoba abantu banazo izona abazenzayo abathi kuyisono ngani ngoba angilimazi muntu. Isono siwukuphula umthetho kaNkulunkulu. Sonke siyona, sonke siyizoni, futhi akekho kuthina okwazi ukuphunyula kule nto yokuba isoni. Siyizoni ngokwendalo yethu, siyizoni ngokwey'nhliziyo zethu, ngokwendlela yethu yokucabanga, ngokwezinto ezizenzayo, siyizoni through and through esimweni sethu njengabantu. uNkulunkulu umisile ukuthi ngenxa yokona kwethu simele ukufa. Ukufa kuza nazo zonke lezi zinto esihluphekayo emhlabeni, bese kuza nokulahlwa echibini lomlilo ingunaphakade. Sakubona lokho ngesonto edlule nakulamanye amasonto. So-ke makubuka la esikhona nje ngokweseries, sisengxakini yangempela njengabantu. Sisengxakini yesono esingakwazi ukuyisiza kuyona, futhi esihudulela esihogweni nasekubhujisweni. Sixakekile, asikwazi nokuyisiza kule nto le. Ila-ke uNkulunkulu eqhamuka khona esezosilekelela. Engifuna-ke sibone namhlanje kuthathu. Okokuqala, uNkulunkulu uyanquma ukubasindisa abantu. uNkulunkulu wadecide nje ukuthi uzobahlenga abantu kule ngozi abakuyona. Okwesibili, ukuze uNkulunkulu akwazi ukubasindisa abantu, kudingeke ukuthi kube khona ozobafela abantu, and futhi lowo bekungaba uNkulunkulu kuphela. Ninamba ngcwele. Then okugcina wakwenza-ke ngempela uNkulunkulu ukuthi abafela abantu. Lawo maphuzu amathathu engifuna siwabone namhlanje emavesini ahlukahlukene. Sesixakekile, singenayo indlela yokuyisiza, sibheke ekubhujisweni, uNkulunkulu wanquma ukusindisa. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukusindisa, kwadinga uNkulunkulu azosifela yena. Nangempela uNkulunkulu wakwenza lokho. Ngicela-ke sivule okokuqala encwadini kaJakobe chapter 1. Njengekulamasonto adlule sizoya emavesini amaningi ahlukahlukene ukuzama ukuyakha le theology esikhuluma ngayo namhlanje yokufelwa uJesu ukuze sisindiswe ezonweni. Into yokuqala engifuna siyibone kuleli phuzu lokuthi uNkulunkulu wakhetha, wadecide uNkulunkulu ukuthi uzobasindisa abantu. Ngifuna sibone okokuqala ukuthi uNkulunkulu wayengenampoqo ukuthi abasindise abantu.
kodwa wayikhethela ngokuthanda kwakhe uNkulunkulu. Bakhona abantu abanomcabango ukuthi kwakukhona ipressure uNkulunkulu ayenayo. uNkulunkulu abanye bathi wayeshoda ngabantu abazomdumisa, noma uNkulunkulu wayephushwa ukuthi endleleni ayiyona uNkulunkulu akakwazi ukubayeka abantu bayobhubha, akuvumi kuyena. Ubukeka njengento embi uNkulunkulu ukuthi abhubhise abantu, ngakho wayenepressure kunento emphushayo uNkulunkulu ukuthi abasindise abantu. Akusinjalo bazalwane, futhi masicabanga kanjalo siyamrobha uNkulunkulu of udumo lwakhe, kodwa yayingekho into uNkulunkulu emphoqayo ekutheni asindise abantu, kodwa wakhetha nje ukusindisa ngenxa yomusa wakhe. Kahle kahle ijaji elinconywayo okuthiwa linobulungiswa alithatha ama-bribe, ijaji eliyigweba ligilamkhulu. Yabona sonke umuntu kade ebulela umuntu bese kuthi uyagwetshwa ijele liyadilika phezu kwakhe, sonke sithi amen, siyambonga uNkulunkulu ngamajaji anje, amajaji anobulungiswa. Kanjalo noNkulunkulu ayikho into ebiyipressure kuyena, ayikho into ebi-wrong ekutheni uNkulunkulu ababhubhise abantu. Kwakulungile, kwakufanelekile, kwakuyinto enhle encomekayo ukuthi uNkulunkulu asise esihogweni. Kubalulekile ukuvumelana nezwi kaNkulunkulu kuleyo nto, ngoba abantu bathatha isayidi labantu bathi kumbi ukuthi uNkulunkulu angabhubhisa abantu. Akusile iqiniso, kuhle ukuthi uNkulunkulu agwebe isono, kungcwele, kulungile, kufanelekile, just like sisho kanjalo masibona isigebengu sigwetshwa. La kuJakobe chapter 1 verse 18, wazala ngezwi leqiniso ngokuthanda kwakhe ukuze sibe ngamazibulo ey'daba zakhe. Wazala ngezwi leqiniso, underline, ngokuthanda kwakhe. Wayithandela uNkulunkulu, kwabukeka kukuhle kuyena ukuthi azizale kabusha, asindise ezonweni. Kwakuwukuthanda kwakhe, ayikho into eyimphoqa uNkulunkulu. Kwasuka ukuze umuntu mayethi kusuke emseni wami nje ukuthi ngiyenze lento. Kubalulekile ukuyazi yonke nokuyikhumbula, ngoba kumnikeza udumo olufanele uNkulunkulu. Ngicela sibuke kwabase-Efesu chapter 2. Siphendula umbuzo wokuthi yini uNkulunkulu athande ukubasindisa abantu. Siyabona ukuthi wayengaphoqeli lutho, wayikhethela yena, kodwa why uNkulunkulu enze njalo? Yini angenzi lento enhle engithi mina yinhle yokubagweba abantu ngenxa yezono zabo? Kwabase-Efesu chapter 2 siyabona ukuthi uNkulunkulu wayeqhutshwa uthando nomusa, nesifiso sokwenza umusa wakhe waziwe abantu. Uthi kuverse 1 kwabase-Efesu chapter 2, nani nanifile ngenxa yeziphambeko nezono zenu lezi enanikade ngihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombusi wamandla omkhathi owumoya osebenza kubantwana bokungangaleli, esasikade sihamba sonke phakathi kwabo ey'nkalukweni zenyama yethu eyonakeleyo, senza intando yenyama eyonakeleyo neyemicabango. Sasingabantwana bolaka ngokwemvelo njengabo bonke abantu. Ilesimo esikade sisibona kulamasonto adlule. Sasingabantwana bolaka, lwalufanele ulaka, lwalumecha imvelo yethu ulaka. Ukubhujiswa kwethu kwakuyinto esifanele, ngoba sasabantu abeqa umthetho kaNkulunkulu futhi abangenanhloso yokuyeka lokho nokuphenduka lapho. Verse 4, kepha uNkulunkulu eboshiwe isidingo sokuthi kumele abasindise abantu. Cha, alisho njalo ivesi. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihalo nangenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo, nalapho sasifile ngenxa yeziphambeko wasiphilisa kanye noKristu, ngomusa nisindisiwe.
nezoba ngcwele. Kepha uNkulunkulu ecebile ngeshawu, si too much ishawu sakhe. Siyachichima. Ngakho size sichichima nasekutheni labantu asebonile abafanele ukugwetshwa, uNkulunkulu ahalele nje ukubasindisa. Ngenxa yokuchichima kweshawu sikaNkulunkulu, uNkulunkulu onjalo, unomusa ochichimayo. Uthi yebabona abantu bebhubha, futhi bafanele ukubhubha, ingilosi zizothi amen. Inhliziyo kaNkulunkulu izothi amen, ababhujiswe, kodwa kube neshawu esichichimayo kuyena sokubazwela nokubadabukela, ukuhalela, ukubahlenga abantu. uNkulunkulu onjalo uyachichima ngomusa neshawu. Lithi nangenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Wasibuka wasidabukela ngeshawu ngenxa yokusithanda njengabantu ababedalwe uyena uNkulunkulu. Hayi ngoba wayephoqelekile ukuthi asihlenge, kodwa nje wayithandela ngenxa yokusithanda asithanda ngakho sisakuzona izono zethu. Njalo verse 5. Nalapho sasifile ngenxa yeziphambeko sihlezi kuzona, siqhubeka kuzona, siyithanda, singenanhloso yokuyiyeka, simgolozela uNkulunkulu. Wasidabukela nje noma kunjalo, wahalela ukusindisa ngenxa yothando neshawu sakhe. Ngomusa nisindisiwe. Nisindiswe ngomusa kaNkulunkulu. Verse 6. Wasivusa kanye naye, wasihlalisa naye ezulwini uKristu Jesu, ukuze esikhathini esizayo ayilalelisisele, ukuze esikhathini esizayo, verse 7, abonakalise kithi ingcebo emangalisayo yomusa wakhe ngobubele bakhe uKristu Jesu. Wazenza lezo zinto uNkulunkulu ukuthi asihawukele, athande ukusindisa ngenxa yothando lwakhe, ngenhloso yokuthi abonakalise ingcebo emangalisayo yomusa wakhe ngokusenzela ububele kuKristu Jesu. uNkulunkulu ufuna ukugabisa. uNkulunkulu ufuna ukubukwa. Ufuna ukubukisa kwingilosi, ufuna ukubukisa kumadimoni, ufuna ukubukisa kuthina njengabantu esindiswayo nakulabo abazobhujiswa. Ufuna ukubukisa kwindalo yonke ukuthi ake ngazi ukuthi nguNkulunkulu onomusa kangakanani, ake ngibheke lento engizoyenza. Bese ehlenga abantu ababesifanele isihogo, just so that umhlaba wonke namazulu uzokwazi ukuthi uNkulunkulu ocebe ngomusa omangalisayo. Verse 8. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, lokhu akuveli kini. Ayikho into omnina ephoqa uNkulunkulu ukuthi anihlenge. Ayikho into omnina eyenza nifaneleke ukuhlengwa. Akuveli kini, kodwa kuyisipho sikaNkulunkulu. Futhi akuyi ngemisebenzi, funa kube khona oyibongayo. Amen. Athi verse 10, thina singumsebenzi wakhe, sidalelwe imisebenzi emihle uKristu Jesu uNkulunkulu ayilungisela ngaphambilini ukuba sihambe kuyo. Lolu hlelo uNkulunkulu walakha phambilini, umhlaba ungakadalwa nokudalwa. uNkulunkulu waplana ukuthi uyoyenza lento, uyogabisa ngomusa wakhe ngokusindisa abantu abayobe sebewele esonweni. Ileso sizathu esenza sisindiswe, ileso sizathu esenza uNkulunkulu anqume ukusihlenga. Amen. Amanye amavesi athi lento ngayifundela nje masinyane phambi sidlulele kwiphuzu lethu elilandelayo. Ngiyamkhumbula uJohn 3 verse 16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilona lowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Abantu bazosinda ekubhujisweni, bangene ekuphileni okuphakade, ngoba uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe engaphoqiwe ngenxa yokulithanda nje izwe. Athi kuRomans 11, uma ubuka uverse 33 ngifundela khona, athi yeka ukujula kwenzebo nokuhlakanipha nokwazi kaNkulunkulu. Yeka izehlulelo zakhe ezingaphenyekiyo nendlela zakhe ezingaqondakaliyo, ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi na? Ngubani owaba ngumeluleki wayo na?
noma ke kubani owaqala ukuyipha ukuze kubuyiselwe kuyena na? Ngokuba konke kuvela kuye, kukhona ngaye, kubuyela kuye, makube kuye inkazimulo kuze kube phakade. Amen. Kumele sonke sisho njalo ngendaba yokusindiswa kwethu. Ivela kuyena, yenzelwe yena, makube kuye inkazimulo nodumo kuze kube phakade. Uyena owasukela kusifanele ukulahlwa, usindise njengenhloso yokuthi yena akhazimuliswe. Niyazi bangcwele ukuthi ukusinda kwethu ezonweni sinayo esihogweni kuyi-secondary issue. Mangithi kuyi-secondary issue, umphantela nje. I-issue number 1 ukukhazimuliswa komusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu usindisa abantu ukuze aziwe, abukwe, akhazimuliswe, bamangane, bakhethe labo bonke babecabanga ngomusa wakhe, bese nawe nje uyabenefita. Ingakho uPaul ethi ake nimangaleli kule ngcebo yokuhlakanipha nomusa, ubani ongaqonda izahlelo zakhe. Zonke izinto ivela kuyena, zikhona ngaye, zibuyela kuyena, makube kuyena inkazimulo ukuze kube phakade. Lolu hlelo lwensindiso uhlelo lwakhe azakhela yena emaphakadeni singakabi khona ngisho kuba khona thina, ukuze aziwe uNkulunkulu ngomusa wakhe. Number 1 lo uNkulunkulu wanquma engaphoqwe lutho ukuthi uzobahlenga abantu sebekulesiya simo esikade sisichaza. Manje ke once uNkulunkulu wanquma ukuthi abantu uzobahlenga, sekuqhamuka ke i-issue entsha ukuthi kuzodinga uNkulunkulu abafela abantu. Ufuna ukuphendula umbuzo ukuthi why kumele uNkulunkulu abafele, why kumele ufiwe, why kumele futhi kube uNkulunkulu owenze njalo. Ngicela ke niye kuRomans chapter 3 ngikhombise lezi zinto la. Romans chapter 3 usivezela ukusebenza kwecharacter kaNkulunkulu lapha ku-verse 24 kuya 26. Once uNkulunkulu esenqumile ukuthi uyabadabukela abantu akafuni babhubhe noma kubafanele ukubhubha, unenkinga ke manje yokuthi uNkulunkulu omahluleli onokulungiswa yena angenza kanjani ukuthi angababhubhisi abantu befanele ukubhubha. Uyijaji enokulunga uNkulunkulu angenza kanjani ukusidedela lesi sigebengu asihawukelayo singayi ejele ngenxa yezono zaso. Niyayizwa lokho? Kubalulekile ukuyiqonda into bangcwele, otherwise ukufa kaJesu akwenzi umqondo ukuthi kufelani yini ingavele nje ziya kuzona. Ngoba abantu bacabanga kanjalo, abantu bathi umuntu mayengonile sengimdabukela ngivele ngimyeke ngithi asiyeke ngiqhubekele phambili. uNkulunkulu akasinjalo. Njengoba mahluleli akakwazi ukuba njalo, uNkulunkulu akakwazi ukuyiyeka izono zingagwetshiwe. Usho njalo Romans 3, thana ngifundele verse 24. Uthi verse 24, balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okuKristu Jesu. Abantu kuthiwa balungile ngesihle, bengalungile benjalo ngenxa yomusa uNkulunkulu abanike wona ebahlenga ngoJesu Kristu. Verse 25, amisileyo uNkulunkulu uJesu ukuba abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe, ukuze usanami manje uNkulunkulu ulungisisa abantu uyabasindisa, uthi balungile abantu abangalunganga ubalungisisa ngesihle ngomusa ebahlenga kuJesu. Wamisa uJesu ukuthi abe yinhlawulo, abantu bakholwe egazini lakhe ekufeni kwakhe, ukuze kubonakaliswe ukulunga kukaNkulunkulu ngokuyekelwa kwezono ezazenziwe phambilini ngenxa yokubekezela kukaNkulunkulu, ukuba kubonakaliswe ukulunga kwakhe esikhathini samanje, ukuze yena abe ngolungileyo, abe ngumlungisisi walowo okholwa uJesu. Yazazi isizulu sibeka kahle la sithi mangicela ngasekugcineni uNkulunkulu ufuna ukuba olungileyo,
ijaji elingasoleki engathi walithatha amantshontsho, kodwa at the same time abe holungisisa othi akanacala, othi umsulwa umuntu eyisoni ngoba ekholwa uJesu. uNkulunkulu ufuna ukwenza into ezimbili, ufuna ukuba just kuthiwe unobulungiswa, at the same time ufuna ukudedela isigebengu engasigwebile. Uyayizwa idayilema? Ngiyamhawukela kodwa kufanele ngigwebe, angikwazi uvele nginyeke ukuthi banginako ubulungiswa. Ngakho ukuze uNkulunkulu avele enobulungiswa kodwa futhi amsize lo afuna ukumsiza, yingakho uJesu kwafanele azofa. Uthi verse 25 mawuqhubeka, ukuze kubonakalise ukulunga kaNkulunkulu ngokuyekelwa kwezono ezazenziwe phambilini ngenxa yokubekezela kaNkulunkulu. Khona already izono uNkulunkulu aseyiyekile. Asithathe uDavide. Angikhumbula uDavide uyinkosi yakwa-Israyeli, unanenqwaba yabafazi. Ngelinye ilanga afise unkosikazi wenye indoda embona egeza. uDavide amthatha unkosikazi wenye indoda aphime naye, akhulele lo mama. Manje sekhulele uDavide kunokuthi aphenduke, ufuna ukusikhava isono sakhe. Ubiza indoda eyayisosha uthi ayibuye empini. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe izwe ekamerweni nomkayo bese umntwana ethiwe owani. Indoda iyisosha eliqotho, ithi ayikwazi ukuya emakamerweni endlini yayo, amanye amasosha esempini yalala lapha emasangweni asephalesi yangayo ekhaya. Davide akazenze njani manje? Wabhala incwadi ebhalela ukhomanda wenu ukuthi le ndoda le njengoba ifika oyifaka la impi eshisa khona, bese uthi amanye amasosha wahlehla kuyona khona izofa. Waplana ukufa kwayo uDavide indoda. Le ncwadi wayibhala wayinikeza yona indoda. Incwadi yokufa kwayo yayiphathela yona ngoba ithembekile iyamhlonipha uDavide, ayivuni nokuyivula iyisa kukhomanda wenu. Nangempela ukhomanda sikhila mkhuba ayifana noDavide, enze njalo ayifake la impi eshisa khona bahlehle ife indoda. Bese uDavide yamthatha unkosikazi ngokusemthethweni athi sekowakhe manje. Asuka uNkulunkulu athumela umprofeti uNathani emva kwesikhathi ukuthi azomconfront uDavide ngalesono, ukuthi Davide wenze into embi kuNkulunkulu. After sekwenzela izinto ezinkulu kangaka, wakuthatha umuntu owalusizimbu wakwenza inkosi yaka-Israyeli, wakwenzela umusa phezu komusa. Uyenzelweni lento enje phambi kaNkulunkulu? Umthetho kaMose uthi abantu abenze njalo kufanele babulawe. Ngicabanga ubaba waleyo ndoda mayesesizwa leso senzo uthi never fanele ifele lento uDavide. Bese uthi umprofeti uNathani, ungakhathazeki kodwa uNkulunkulu ususile isono sakhe. Amyeke kanjalo uDavide. uDavide abhale ihubo, aphenduke, isono sakhe sixolele, noma aye khona ama-consequences emzini wakhe, especially ey'nganeni zakhe. Kodwa akayanga isikhokho uDavide, usemazulwini somfica khona ukhokho wenkosi uJesu. Davide lo wenze nje, kungenziwa lutho nje. Bese lithi leli vesi ukuthi uNkulunkulu wavele enobulungiswa ngokungagweba uDavide, ngoba uNkulunkulu wayekelela izono. Yabona verse 25 mayophela. Ngene verse 26. Uthi verse 25 ngokuyekelelwa kwezono ezazenziwe phambilini ngenxa yokubekezela kaNkulunkulu. uNkulunkulu wambekezela uDavide nenqwaba yezinye izono akayigwebanga. Umhlaba namazulu lindele ukuthi kanjani ungahlelwa njani noNkulunkulu ungamgwebi umuntu esenze amanyala anje phambi kwakho, kunalokho umngenise ezulwini, ukuze uNkulunkulu avele engwele. Wasigweba isono sikaDavide kuyindodana yakhe. Ngiyabona kakhulu ukuthi kungani kufanele kube khona ufana. Ingabe sinoNkulunkulu onjani oyekela wena unje angagwebi nami? Awayeke wonke amanyala nje,
ashaye ngathi wenzekani angingenise ezulwini nabantu engake ngabona bayayimangalela bathi nabo abantu babuye bathi angazi manje ngelibezwe yini bathi nina nkathi nisile nabantu abasindisile ngifike ngikhanye mase ngidelile bese nithi nisindisile nale vesi uNkulunkulu ayiphendulela ngayo uma abantu bembeka icala ukuthi udedelikile mkhuba engayigwebile uthi uNkulunkulu ukuze ngivele ngilungile kodwa futhi ngilungisise umuntu okholwa uJesu kwaba nesidingo ke ukuthi zihlawulelwe izono be-25 amisileyo uNkulunkulu ukuba abe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. uNkulunkulu mesenqumile ukuthi ufuna ukusindisa abantu uzobasindisa kanjani ke Nkosi iphi inhlawulo? Ubani ozokhokhela amacala kaDavide naka-Abraham naka-Isaka nakaJakobe? Ubani uzokhokhela amacala alabantu bonke wena Nkosi othi ufuna ukubasindisa kunesidingo sokuthi akube khona ohlawulayo otherwise uNkulunkulu ngeke akuvumi kuyena akekho omphoqayo yena qobo lwakhe uNkulunkulu one-justice akuvumi ukuthi angayeka isono engasigwebile yingakho ke kumele kube khona ofayo ngenxa yesono. Wayichaza kanjani uNkulunkulu sifundele nje amavesi amabili la bezibheka phambili wayiveza njengoNkulunkulu we-justice uthi kuDeuteronomy 32 uverse 35 impindiselo ngeyami nokuncephezela ukuchaza ukuphindisela ukubuyisela kungokwami. NgiuNkulunkulu ophindiselayo ngiuNkulunkulu obuyiselayo umuntu ngezenzo zakhe. Uthi encwadini kaNahum uNahum umunye wamanye prophets lapho makuphela iTestamente elidala uthi kuverse chapter 1 uverse 2 uSimakade uNkulunkulu onomhawu nophindiselayo. uSimakade uyaphindisela uthuthele uyabila ngonaka lwakhe uyaphindisela kwabamelene naye usithuthelela njalo izitha zakhe. uSimakade uyaphuza ukuthuthela mkhulu ngamandla impela onecala akayikumyeka angamjezisi. Indlela kaSimakade isesivunguvungwini nasesiphephweni amafu awuthulile inyawo zakhe. uNkulunkulu owesabelayo lokubantu abenza isono ngeke amyeke onecala engamjezisanga wayigagula kanjalo uNkulunkulu. Ngakho mayisefuna ukubayeka abanamacala engabajezisanga kuzomele kube khona obafelayo abanamacala. Niyezo bathanda ingakho into kaShembe ingeyisebenza nekaMohammed nekaBuddha neyamadlozi ayisebenzi ngoba kekho file abamazi uNkulunkulu ukuthi akakwazi ukuyiyeka izono ngoba wena sewuphila kangcono ngoba nakho usababulala abantu asikwazi ukuthi wawubabulala ekuqaleni ngoba nakho sebayithweka usadakwa manje asikwazi ngona konke lokudakwa kwakho akwazi ukuba njalo ingoba lanalo iqiniso uNkulunkulu mayengasenze njalo ingakho uShembe ngeke azabe indlela kumuntu eyezulwini indlela yesihogweni kuphela ngoba izona ikhokhela uJesu kuphela ingokufa kwakhe kuphela abantu bengakwazi ukubuyisana noNkulunkulu ngoba umphindiseli wezono akakwazi ukuyeka owonile engamjezisanga. Amen. uNkulunkulu wanquma ukuthi uzobasindisa abantu mayisenqume kanjalo kumeleke abahlawulele phela abantu kumele enze indlela ukuthi bahlawulelwe. Sesigubunile lokho ngifuna ukuthi ke manje uyena kuphela uNkulunkulu owayengakwazi ukubahlawulela abantu. Akekho omunye umuntu owayengakwazi, ayikho nengilosi enye eyayingakwazi ukubahlawulela abantu. uNkulunkulu esenqumile ukuthi uyabasindisa futhi abantu kumele bahlawulelwe uye kuphela ongakwazi ukwenza lo msebenzi. Ngakho la ebuthathweni bakhe kuzomele abone ukuthi wenze njani ukuze bahlawulelwe abantu. Ayikho ingilosi engayithuma, akekho omunye umuntu owayengayenza le nto le. Ngenxa yezizathu ezintathu bazona ezikhombisa zona masinyane. Okokuqala liyaveza izwi kaNkulunkulu ukuthi lenhlawulo
kuzomela yenziwe umuntu. Ngizokhombisa khona manje. Ozohlawulela abantu kuzomela naye abe umuntu njengabantu. Inga yokuqala leyo. Kodwa futhi manje akwazi ukuba unombani kumele kube umuntu ongcwele ongenasono. Futhi ozokwazi ukuthi esebekezelela ulaka likaNkulunkulu alibekezelele engcwele angoni ngesikhathi uNkulunkulu esethulula ulaka lakhe phezu kwakhe akwazi ukubekezela kubona ngobungcwele ukuze akwazi ukuba inhlawulo yezono zabanye yena engenazo ezakhe. Kumele kube umuntu kumele abe ngcwele. Ngikhombisa bese kwesithathu kumele kube umuntu lo kodwa futhi on-value yakhe yanele ukwanelisa ulaka likaNkulunkulu against izono zabantu bonke. Uyayizwa lo? Akwazi ukuba unombani mhlawumbe noma ngaba khona-ke umuntu ongenazo izono kodwa umuntu nje. Yini ukuthi ukufa kwakhe kunanelisa ukuthi bonke abanye abantu abakebona bahlawuleke. Kumele asenze isibonelo ngemali. Ama-millions abantu abakhona. Kumele kube khona oyedwa ozofa ahlawule zonke izikweletu zabo. Unamashumi amarandi ayimiliyoni. Asingathathi ngaseni 200 ukuze yenze kahle le example yekuzana. Umuntu ukoleta amarandi awu200. Umnikezile na 1 rand akababuyisi lo 1 rand bakho ufuna ikhopho lemali. Kodwa awufuni ukuyiqoqa kubona bonke labantu bethathe bona ufuna inhlawulo eyodwa. Kuzomele mayizohlawula lamarandi awu100 anikezwe abantu awu200 njalo. Kuzomela manje uhlala ngento eyodwa kuzomela lethe into that is of more value than irand. Yangizwa ngithi ngoba irand elilodwa ngeke kwazi ukukhokha isikweletu salamarandi awu200. Ngakho manje lethe into eyodwa eyakubele lapha ephephelibomvu elinenge lo 200 rand. Ayikulungileke noma ngikhipha amarandi awu200 mawabala ngizolamulela lephephe elilodwa ngoba line-value enkulu. Uyayibona lokho ngishoyo. Kanjalo nalowo wayezohlawulela izono zabantu kuzomela ne-value enkulu kunomuntu. Yingakho nengilosi yayingeke i-account kahle. Eyisidanga nje. Siyashota isikweletu. Kudinga one-value engenakulinganiseka uNkulunkulu uqobo lwakhe umdali wezinto zonke azobeka izizumbulu esanele zonke izikweletu zethu esiyimpilo yakhe. Ngicela ukukhombisa manje eBhayibhelini lento engixoxa ngalo. Encwadini yamaHebheru chapter 2. Mangifunda kusukela kuverse 9. Kepha siyambona uJesu owenziwa waba ngaphansana kweyingilosi isikhashana esethweswe manje umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuba wahlupheka waze wafa ukuze ngomusa kaNkulunkulu ezwe atheste ukufa ngenxa yabo bonke. Siyambona uJesu weze emhlabeni uNkulunkulu wamenza wangaphansi kweyingilosi ukuze azonambitha ukufa akunambithele bonke abantu wonke lama-millions nama-billions uNkulunkulu ayoke awasindise. Usho like verse 14. Ngakho-ke njengalokhu abantwana bahlanganyela igazi lenyama thina abantwana naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa kwakhe ambhubhise onamandla phezu kokufa uSathane akhulule bonke okwathi ngokwesaba ukufa besaphila baboshelwa ebugqilini. Ngokuba yakhanya ukuthi akezanga ukuzosiza ingilosi kodwa labo abayinzalo kaAbraham. Ngakho kwamfanela ukuba abe njengabafowabo kukho konke ukuze abe ngumpristi omkhulu onozwelo nothembekileyo kaNkulunkulu
kube inhlawulo yezono zabantu. Njengalokhu yena uqobo wahlupheka elingwa unamandla okusiza abalingwayo. Alama vesi ukuze kwamukeleke ukufa kaJesu abahlenge ngempela abantu abayigazi nenyama, kwakumele naye azoba njengabo abe yigazi nenyama. uNkulunkulu wayemise kanjalo, oyokwazi ukuhlenga abantu kumele yena abe umuntu. Ingilosi ayikwazi ukuba abantu, ziyimoya noma kwezinye izikhathi uNkulunkulu avume zivele njengabantu uma zisemhlabeni, kodwa ayikwazi ukuba umuntu phaqa. uNkulunkulu kuphela okwazi ukushintsha. Ungathi mawuthanda ispecies ayekho athe uNkulunkulu angathi ayeke, athe uNkulunkulu aphinda abe umuntu. Umuntu akakwazi ukuthi athe umuntu aphinda abe ingilosi noma abe uNkulunkulu. Nengilosi ayikwazi ukuba umuntu noma abe uNkulunkulu. Igama lezo uma kwakumele kube nomuntu ofela abantu kodwa ongenasono ngoba abantu banezono zonke, there was only one option. uNkulunkulu kwakumele yena azoba umuntu, ngoba akekho umuntu omunye owayengakwazi ukumela abantu. Khona la Hebrews chapter 7 uverse 26 sibona indaba yokuthi kwakumele abe ngcwele futhi abe nale value enkulu kuneyabantu. uHebrews chapter 7 uverse 26, ngokuba umpristi omkhulu onjengaye usifanele thina, ongcwele, ongenacala, ongenasici, owehlukanisiwe kwabayizoni, owenziwe waphakama phezu kwamazulu. Akadingi njengabanye abapristi abakhulu kuba imihla ngemihla anikele ngemhlatshelo ngenxa yezono zakhe kuqala. Akanazo izono bese kuba ngenxa yezabantu. Abapristi abakhulu babenze njalo ngokuba wakwenza lokho kwaba kanye mhla eyinikela yena. Verse 8, ngokuba umthetho ubeka abantu abanokuthakathaka ngokwemvelo ukuba babe ngabapristi abakhulu, kodwa izwi lesifungo elalandela umthetho libeka indodana ephelelisiwe kuze kube phakade. Ubona into endila, kwakumele abe ngcwele, sifanele umpristi omkhulu ongcwele, ongenacala, ongenasici, owehlukanisiwe nezoni. Akekho umuntu owayezokwamukela uNkulunkulu, kwakumele angabi nazo izono zakhe, umuntu oyofela izono zabanye. Kodwa okwesibili, wayengeke nje abe umuntu, kwakumele abe ngcono kunomuntu. Kwakumele kube indodana kaNkulunkulu ephelelisiwe ukuze ikwazi ukufa kube kanye ngokufa kwayo, bese ihlawulela zonke izono abantu abake bazenza. Ulethe u200 rand, ingakho wonke amarandi esiwakweletayo thina ekwazi ukukhokhelwa, ngoba uNkulunkulu lo akusiyo umuntu, akusiyo nengilosi, uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngakho ukufa kwakhe kuyamanelisa uBaba ukuthi kuyinhlawulo eyanele for zonke lezono zazo zonke lezi idalwa ezincanyane ezi-inferior eziwo-1 rand. Ngiyayizwa bazalwane. Ingilosi zangeke ikwazi, abantu babengeke bakwazi, uNkulunkulu kuphela. Zonke ezinye izinkolo yila eyifike ibhede khona. Umusuke wabona lento konke okunye okungasiba ubuKristu kakusebenzi. Akusebenzi. Ngicela ukuvala ke ngoHebrews chapter 10. Bengifuna ukusho ke manje mangivala ukuthi nangempela indodana kaNkulunkulu yayenza lento, futhi yayenza yenzeka. Wafa wasakhela isivumelwano esisha nendlela yokuthi manje sesingakwazi ukuxolela izono zethu. uNkulunkulu wanquma ukuxolela abantu mayesekunqumile kuba nesidingo sokuthi abantu ke abakhokhelwa bahlawulelwe. Kwangaba uNkulunkulu kuphela owayengakwazi ukubahlawulela, nangempela ke uNkulunkulu indodana wabahlawulela abantu izono zabo. Ngakho ke manje sesinendlela yangempela ukuthi singacela izono. Sani sifundekele le passage ende Hebrews chapter 10. Ngizokhomenda nje briefly bese siyakudlela. Okokuqala, uNkulunkulu ubona ukuthi wasinika leyamhlatshelo yezikolane esidala khona so-understand lento engiyifundisayo.
Ngiyakhumbula imhlatshelo izimane esidala belethe inkomo nezimbuzi nezimvu ukuthi sizoba iminikelo yesono ukuze mayisefika uJesu siyazi lento ukuthi just like uNkulunkulu wayetha ukufilwane ngenxa yezono zabantu, noJesu uzoba yi-substitute, uzoba ozofela izono zabantu. Verse 1, njengalokhu umthetho uyisithunzi sezinto ezinhle ezizayo, ungesiwo umfanekiso wazo uqobo, ngeke waba namandla ngemhlatshelo enikelwe njalo iminyaka ngeminyaka ukubenza baphelele labo abasondelayo. Mhlatshelo yayingeke ibenze babe ngcwele abantu, isuse ngempela izono. Uma-ke kwakungenjalo, verse 2, ngabe ayiyekwanga yini ukunikelwa ngoba abakhonzayo sebehlanjululiwe kwabakanye bengasaye kuba nakho ukukhumbula isono na? Ukuba imhlatshelo yayikwazi ukususa izono yayingeke inikelwe every year, kodwa yayonikelwa bekanye, just like uJesu kwenziwa, kodwa kwakuvela ukuthi ayikwazi ukususa izono, ingakho ukuthi phindaphinda. Verse 3, kodwa kuleyo mhlatshelo kukhona ukukhunjulwa kwezono iminyaka ngeminyaka, ngokuba akunakwenzeka ukuba igazi leyinkunzi neleyimbuzi lisusa isono. Wayengeke uNkulunkulu athi kone umuntu kuwumuntu ofanele ukufa, amukele ukufa kwesilwane esincanyana esingalingani nomuntu. Angamukela ukufa kongaphezu komuntu, hayi ongaphansi komuntu. Mangikweleta irandi awukwazi uletha isihlanu, okungenani letha 10 rand ukuze ngikwazi ukuxolela irandi. Verse 5, uNkulunkulu-ke wakha uhlelo lokuba akufi indodana yakhe, ngoba leyanto yayiyithunzi nje lendaba yeyinkomo nezimbuzi. Verse 5, ngalokho-ke eseza kufika emhlabeni ukuthi umhlatshelo nomnikelo awuthandana. Akayifuni uNkulunkulu yamhlatshela, isho ukuthi kuyena iyithunzi nje, kodwa ulungisele umzimba, khona umzimba womuntu owulungisiwe. Verse 6, iminikelo yokushiswa nemhlatshelo ngenxa yesono awuyithokozelanga. Izibonelo esidala sasiyisithunzi uNkulunkulu wayenganeliseki ngaso. Verse 7, ngase ngithi manje ngiyeza, khuluma indodana nobaba, manje ngiyeza kulotshiwe ngami emqulwini wencwadi ukuba ngiyenze uNkulunkulu intando yakho yokuzoba ulomzimba ozoreplace imbuzi neyinkomo. Bese eseshilo ngenxa ukuthi ongenhla ukuthi imhlatshelo iminikelo yokushiswa nemhlatshelo ngenxa yesono awuyithandanga, awuyithokozelanga, okuyiyona enikelwa njengoba kushiwe emthethweni. Wabuye wathi ngiyeza ukwenza intando yakho, ususa okokuqala umthetho omdala ukuze amise okwesibili ezimane esisho esikusona manje. Verse 10, ngaleyo ntando singcwelisiwe ngokunikelwa komzimba kaJesu Kristu kwaba kanye kuphela. Wayenza lento futhi yasebenza, yadlula inkomo nezimbuzi, wafa kwaba kanye kuphela uJesu. Akadinganga kulokhu efa, akadinganga nokuya esihogweni. Abanye bayibuza ukuthi why esihogweni? Wayengathi ukuya esihogweni ngoba wayeneveli enkulu eyedwa, wafa kanye wamanelisa uNkulunkulu ngazo zonke izono zethu. Verse 11, ilona lo mpristi uyama ekhonza imihla ngemihla enikela engaphezi ngayo leyo mhlatshelo, engakwazi ukususa izono, kodwa yena esenikele ngomhlatshelo kwabakanye ngenxa yezono wahlala phakade ngokwesokunene sikaNkulunkulu, ulindele ukuba izitha zakhe zenziwe isinabelo senyawo zakhe, ngokuba ngamnikelo omunye nje ubaphelelisile unomphelo laba bamlungiswayo. Wafa kwabanye kwa enough uJesu. Bese ethi mawehlela ngenzansi uverse 15, nomoya ongcwele uyafakaza ngithi ngokuba eseshilo ukuthi ilesi sivumelane engiyakusenza nabo emva kwalezo zinsuku, kusho inkosi, ngiyakufaka imithetho yami enhliziyweni yabo, ngiyiqophe engqondweni yabo, ngingabe ngisayikhumbula izono zabo nobubi babo. Kepha lapho kukhona ukuthethelwa kwalokho akusadingeki ukunikelwa ngenxa yesono. Ngempela ngokufa kaJesu izono ziyaxolelwa zingabe isakhunjulwa. Isenamba ngcwele. Ku-effective, uyamanelisa uNkulunkulu ukufa kaJesu. Bese evala kanjena verse 19, ngakho-ke bazalwane, njengokuba
sinesibindi sokungena endaweni engcwele ebukhoneni bukaNkulunkulu ngegazi likaJesu ngendlela entsha, hayi indaba yey'mbuzi ney'nkomo ezayingasebenzi, nephilayo azivulela yona, edabula isihenqo, ikhethi elalivala ukuthi abantu bangangena endaweni engcwele ethempelini bangayi ebukhoneni bukaNkulunkulu. Wasidabula okuwukuthi umzimba wakhe, kwakumzimba wakhe lo wabulawa, khona kuzovuleka indlela ukuthi thina sikwazi ukungena ebukhoneni bukaNkulunkulu. Verse 21, njengokuba sinomphristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu, masondele ngenhliziyo eqinisileyo nangokwethemba kokukholwa okupheleleyo, zifafaziwe inhliziyo zethu nonembeza ababi, nomzimba wethu ugeziwe ngamanzi aqobileyo. Masibambisise izivumo sethemba lethu, singantengateki, ngokuba uthembekile lowo owethembisayo. Ngezwe lwendlela yokuvala. Uthi-ke umbhalo uncwadi yamaHebheru, ikhona indlela, ikhona okwangempela, futhi uNkulunkulu uyamukele. Ubona ngokuthi amhlalise ngokwesokunene sakhe. Ngakho asondeleni ngenhliziyo eqinisele esinsiye, ngoba unembeza wethu sewungahlanjululwa ngegazi lakhe, sesingagezwa ukuze samukeleke ebukhoneni bukaNkulunkulu. Sinendlela yokwamukelwa uNkulunkulu ngokufa kukaJesu. uDavide lezazona zenza zihlawulelwe futhi zihlalele ngokwanele. Ezakhe izono lezo wazenza zihlawulelwe ngokwanele. uNkulunkulu angakuxolela, akuxolele okwangempela, kwamukeleke kuyena ngokuJesu wayifela izono. Ukufa kwakhe kwamanelisa uNkulunkulu, akasanalo ulaka kubantu abeza ngokukholwa uJesu. Ngakho masisibambisise izivumo sethemba lethu, singantengantengi, ngoba uthembekile lo owethembisayo. Lo othi uzosixolela okwangempela bazalwane, ngoba indodana kaNkulunkulu yafa ingenacala ukuze ihlawulele amacala ethu, yafa iwuNkulunkulu ukuze iwahlawulele futhi kwamukeleke enkosini, kufe ongcono kunabantu, efela bonke abantu ukuze bonke abakholwa uyena bakwazi ukuxolela izono. Amen. Ileyo ivangeli, ileyo nto esinayo.